Kubaluleke impilo la emshadweni nabathola abantwana. Asabathola abantwana. Mangishada ngibengivele ngine history yama fibroids no overbleed. Ngangingathemba ukuthi ngiyobathola abantwana, amthole oqala ngakhulelwa wesibili ke. Kanti kuzothi mase ngikhulelwa wesibili umyeni kuzothi ku December 23 nje. Wabuya ethi itaxi ngathi yavuza ngaphansi. Ine leak manje ufuna ukuyothenga into azomboza ngayo. Wahamba futhi nomfana wethu wayeseno 4 years undodana wethu ngaleso sikhathi. Ahambe naye beyothenga leyo nto ngemoto encane abuye angene ngaphansi kwe-taxi. Manihlala emakhaya ke. Emakhaya ugesi awabi khona ama plugs ngaphandle nasemagaraji nakulezo indawo. Kodwa into eyenzekayo ukuthi udonsa intambo ngaphakathi kwiplug engaphakathi endlini ufake ngaphansi wawurolela la esandleni. Extension kagesi wabamba iglobe ukuze alungise lento ngaphansi kanti kwakade kunethile ngaphansi kwemoto kanti kwakade kunethile kulezo zinsuku ukhanyisela nje ukuthi abone ngaphansi kwemoto andingalelo langa sasibuya kothengela uKhisimusi insuku ezimnandi ke zika Khisimusi nje uthe umhla ka23 December wathi ke esalungisa imoto kanjalo samuzwe simemeza ethi ubuyisana ama main switch cishe nama main switch masigijima langihleli nomamezana basigijima samthola engaphansi kwetekisi usekhihliza amagwele samdonsa ke ngaphansi kwe-taxi umama siyakhala ke sesiyamemeza simemeza abantu ukuthi abeze bazosisiza nangempela bamdonsa samdonsa ngaphansi kwetekisi sabona ukuthi use unconscious safonela ubhuti omdala safonela ne-ambulance wafika kubhuti omthatha bethi bamsesibhedlela bathi ngisale mina kanti kusho ukuthi uzofika ashone bafika esibhedlela nje bamcertify ukuthi useshonile ugesi omshokhile ushokho ugesi wenzekani kuwena mawuthola lezi indaba umncane kangaka umakoti omncane kangaka mamzanela wazindinayala abo umhlaba wami wonke wavele waphela wancipha umuntu okuthathe wakwenza umuntu impilo yashintsha totally ngenxa yakhe uma kuthi ushonile ngeke ukholwe ukuthi hayibo uNkulunkulu angangenza kanjani konke into kanjena lapho ngaleso sikhathi sengisindisiwe ngiyavutha ngihamba lwesine bomama nje umama userious kabi inalento ukuthi ngiyakude noNkulunkulu ngiyakude nalomyeni kuhamba kahle konke lento le ezokwenzeka manje izoshintsha impilo yami overnight angaba in denial for isikhathi eside la ekhaya emzini basakhona abazali bala ekhaya yebo basekhona and babe supportive kakhulu ke ngaleso sikhathi ngenxa ukuthi ngangikhulelwe ngangino 4 months ngikhulelwe umyeni ushona nje njengoba eshona ukhulelwe yebo njengoba 4 months yes okhona umntwana esinaye una 4 years na 4 months ngikhulelwe so babezama kakhulu ke emzini ukuthi ngihlale ngisedated ukuze ngingakhali kakhulu ngoba bethi kuzo affecta ingane uthi usedated bekunika amaphilisi amaphilisi kwaze kwafika isikhathi somncwabo I think isupport engayithola from umndeni ayihlobo nabangani yangiqinisa kube ngathi kunormal ngalezi insuku zokulungisela umncwabo kodwa mase kudlula umncwabo ususala wedwa ireality la strike khona and emakhaya into eyenzeka ukuthi sifihla khona la igcekeni so ithuna liba ngezantsi nje komuzi ebusuku indlela ngangine paranoia ngayo ngangengibone ngathi uye lo ohamba lapha ya ethuneni lakhe kube ngathi ngiyambona lapha ezantsi wayithanda mayibuye ekosebenza ugqoka ushort neskipe esimhlophe ngimemeze ngithi nanga lapha ezantsi ngiyambona yini nganginethemba lokuthi uNkulunkulu uzomvusa kakhulu umndeni njengoba eshonile njengoba kwenziwa umlungiselelo omncwatsha kuze kube kuyangcwaba ukuphethe kanjani nikhuluma kahle yonke into isa right yes ngesikhathi kulungisela umncwabo nje kwakuhamba kahle kakhulu sikhuluma kahle nomndeni at first value nje ngangibona yonke into right umndeni ke wakubo wawusifundise into ukuthi yonke into niyenza ndawonye so ngisho kushoniwe khona nizohamba nonke uke emakhazeni nizoplana umncwabo nonke nizothenga nonke babe yifamily united kanjalo so noma sekushona umyeni wami kwakunjalo kanti angazi ukuthi behind my back kunezinkulumo ezithi umyeni ubulewe yimi ngaze ngazithola sewudlulile umncwabo wakhe umyeni kuthiwa ubulewe uwena ubhlungu bokuzwa leyo nto ijwayelekile lento ukuthi makushone umyeni ngisho ngabe kuthiwa uginqikene emoto ngisho ngabe kuthiwa simbonile egula kodwa mase kuthiwa hayi unkosikazi kukuphatha kanjani lokho mawuthola lezo inkulumo
kwangilimaza kakhulu angizange ngikholwe ukuthi sengihlale nabo isikhathi eside kanje bangacabanga into enjalo nokuthi ungambulala kanjani umuntu unengane yakhe ukhulelwenye uhlala kubo lo muntu ukufundisile yini engenza ukuthi udecide ukuthatha umphefumulo wakhe for siphi isizathu so kwangilimaza kakhulu ngangakholwa ukuthi hayi ngeke akuyona ifamily engenza kanje kanti emva kweinsukwana nje ngizwela umahebezi ngezwe ukuthi khona ke abantu abathengiwe ukuzombulala imake wezwa ukuthi khona abantu abathengwe ukuthi babulale wena ngenxa yokuthi wena ubulale umyeni wakho ngamanye amazwi ihlangene nomndeni lento wenze njani mangithola ngafonelwa fortunately umuntu owayengxenye yalabo bantu wayazi abantu bakwaNgqondo ekhaya so athi tshela leyo ngane ukuthi ayikhona into ehlangene lapha nakho ekuplana ukwenzeka and kuzokwenzeka namhlanje ebusuku mangizwa ngacela kumamezana ukuthi ayingcela ukuya ekhaya namhlanje angizokulala la ekhaya emzini ngathatha undodana sahamba sa ekhaya mangifika ekhaya kumama ngimtshele mama ngibuyile lapha ngisabile ukulala khona ngoba kuthiwa ngithengelwa abantu ngizobulawa wathi umama uzobuyela khona ke ngifuna mawufa ufele emzini wakho uma abantu bezongena lapha baqonde kamereni lakho babulale wena wedwa ifamily yonke ikhona kuyokwazeka ukuthi into ehlanganise nabo angifuni nje ukuthi uhlalela ekhaya buyela khona ufele kwakho wabuyela ekhaya nangempela ngibuyela ekhaya kodwa ngisola ukuthi ke ekhambeni bazi ukuthi singelazi icebo ngamfonela nobhuti omdala ngasho ukuthi hayi kunodaba nje olufikayo ukuthi kunabantu kwabizwa meeting ke yomndeni kwangabikho kovumayo badinaya bonke ukuthi ukhona ke wacabanga kanjani ngalesi sikhathi ngoba emva komngcwabo usuyagula i-stress noma i-depression ngoba engathi wawungena uphuma ezibhedlela kwakuyi-depression kwakuyi-depression yayingaphezu kwamandla ngoba ngifike ngihambe ngi-attend i-psychiatrist kube iviki mhlawumbe ngi-admithiwe esibhedlela ngizobuya for few days after that ngi-relapse futhi and ngangisuicidal kakhulu ufisa nokuyibulala yes wakuyinto utshela umuntu noma kwakukuwena kuphela kwakumina kuphela ngangaxoxa nabantu ukuthi ngicabanga ukuzibulala kwakunosisi wayesiza nje ngiyakho ukuthi ngelilanga ngangiguglishile ukuthi kunento okwazi ukuhamba kalula nje khona upoison ofakwa ubulala ukhulu manje mawuthenga lo poison nje awu isiphe yodwa nje once awuthenga kanti lo sisi lokusho ukuthi uyasoba owesize ekhaya wobona watshela umamezana ukuthi ayikhona umuthi engubonile umama ubekile eduze kwe-headboard yakhe bawuthatha ke lo muthi ngangicabanga iyona wasiza umuntu okusizayo wabona into waba neso wakwazi ukususa asazi ngabe kwenzekani ukuba mhlambe akazange azawususe ngaleso sikhathi usebenzaphi ngaleso sikhathi ngangilecturisha eFT College as much as ngangisebenza I think nje uma umuntu usuhlale naye iminyaka futhi umthanda nishadile usuke ungayibone impilo ngaphandle kwakhe uma ehamba lo muntu kube ngathi khambile ingxenye yempilo yakho I think nayo into engenza kakhulu be-suicidal kakhulu because I could not imagine my life without him ufundisile nashada kwabamnandi isikhashana nihlale isikhathi esingakanani senishadile ngaphambi kokuthi ashone about 5 years yes u5 years omnandi ungazi ukuthi kanti uzosheshe asuke kuwena usune depression kodwa ke ubusixoxele ukuthi njengoba eshona umyeni wakho uzithwele ukhulelwe ingane inezinyanga eziwu4 kwenzekani manje ngengane njengoba ukhulelwe njengoba une depression njengoba usuicidal kwenzekani ngengane ingane kwathi at 7 months ngiya e-clinic for normal check up athi mangifika e-clinic ayonesi bathayi abayizwe ingane inyakazi abawizwa nhlobo nje i-heartbeat yengane bayacela ukungidlulisela esibhedlela athi mangifika esibhedlela eMachisini udokotela mangichecka wathi ingane ishonile and ayishonanga namhlanje wathi sekuno 2 days ingane ishonile esiswini wathi kodwa ungahamba unje sizokwenzela incwadi ubuye kusasa sesizoinjusa ukuze ikhishwe ingane ukuze ube nefamily uyazise kahle ukuthi nase sime senzekile emake suicidal usanda kushonela umyeni
nansi ingane manje esiswini uyakadokotela ukutshela ukuthi kwale ngane ke mhlambe bisiyigugu lokuthi ungenani umyeni wami ungishiye nomntwana kuthiwa ayisekho wenze njani uneminyaka emingaki ngalesi sikhathi ngino 24 years 24 yeah Nkosi yami wenze njani uma utshelwa ukuthi ingane nayo isithuli ukuthi angizange ngifike I think izinto zonke zazenzeka isikhathi sishesha yonke into yayenzeka nje kakhulu kushesha konke ngangivele nginamba so makuthiwa ingane ishonile ungaphuma futhi esibhedlela nga-drive imoto ngazibuyelele ekhaya uthi unambo kusho ukuthi akusakhaleki konke kuyafana nje vele angisibonisa izathu sempilo so nje noma ngabe kwenzekani nje ifise ngathi ngakuthola ithuba nje ngibe ngedwa uyiqeda vele lempilo kwathiwa ingane ayisekho kwathiwa ngimangaza ukuthi uthi udokotela isishone izinsuku ezimbili ihleli esiswini kodwa uthi goduka uye ekhaya uyotshela umndeni uma ufika ekhaya kwenzekani ekhaya ukuthi ingane kuthiwa isishonile and isino 2 days ishonile hayi umamezala wathi ngeke ulunge phela ukuthi silale nawe la ekhaya usunengane eshonile esiswini kungcono sikubuyisele khona esibhedlela bakinjuse ke kube sengane yafihla nangempela ke bangibuyisele esibhedlela ngabuyela khona futhi esibhedlela ke nga-admit wa-admitwa esibhedlela kwenzekani uma ngabe sekufanele kukhishwe ingane kwenziwa kanjani uye labor ward njengomuntu ozobeletha ingane ephilayo noma kuhlukile uma ngabe umuntu kulesi simo sakho kuyafana uyobeletha ephilayo uyobeletha eshonile nonke ningene labor ward I think that was the lesson learned ngoba ngangakaze ngicabanga ukuthi vele ngiyahlanganiswa ngoba phela mina ngiyazi ukuthi angizi kobeletha ingane ephilayo kodwa nje ufake labor ward nabantu besifazane aba-expectile izingane zabo aba-happy futhi ukuthi bazobeletha ufake kwakho umbhede la bayaxoxa abantu besifazane mabehlangene bayaxoxa bayalethelwa ama-fruits bayalethelwa ama-juice bayalethelwa lokhu awuwena Ntokozo uzobeletha ngizobeletha ingane entombazane how uphu baba uyasebenza kekho ngoba ngangingaboni nje ukuthi ngingakwazi ukuxoxa istory sami ngangizosho kanjani ukuthi ngishonelwe umyeni manje sekushone nengane ngathi nje ngizongaki emva kokushona kababa njengoba kuthula ingane kwaku 3 months ngoba 3 months ungcwabe umyeni wakho yo ungena elabor ward ufake nawe igown njengabo bonke uhlale uzwe bekhuluma ngezingane zabo bejabule uyazi wena ukuthi uzobeletha ingane ethuli safika isikhathi wayibeletha safika isikhathi ngamtshela udokotela ukuthi ngicela ngabe bangihlinze nje ukuze ngibelethe ingane uya-injuswa ke unephilisi oluphuziswayo ukuze kube yilona elisusa ama-labor pains ngathi nje udokotela ngiyacela ukuthi ningi-operate niyikhiphe ingane ngoba ngeke ngikwazi phela ukuze ngigowe through i-labor for umntwana ongasekho udokotela athi ngeke sikwazi ukwenza iska sengane ongeke uyiphathe sizoku-injusa uzosibelethela ingane abake bayeke labor ward uma ubeletha uphusha wena kuphushe nengane ukuze ingane iphume kodwa uma ingane isithule kuba wena kuphela ophushayo ukuze ingane iphume so ipain yakhona iba doubled and ne-labor period iba yinde Nkosi yami iyaba yinde kangakanani I was in labor for 16 hours 16 hours yes 16 hours yes. Kuthini injuswa ama-period pains to me lobu buhlungu obuzwayo wazi kahle ukuthi uzokhipha ingane efile uzokhipha ingane ethule kuthini kuwena ngalesi sikhathi ikhona into ekhona noma awusena ndaba nalutho mamzanele angazi noma ukhona yini umlaleli ekhaya okayizwe lento ukuzwe into yokwehlelwa yona yonke into uzocabanga ukuthi kusho ukuthi uNkulunkulu akangifuni uJobe uNkulunkulu akangithanda uNkulunkulu akanendaba nami uNkulunkulu akakwazi ukuzwisa umuntu amthandayo ubuhlungu obungaka kuko konke kwasekuphele ngisho ukuthandaza kwasekuphele ngisho ihubo nganginento ethi nje kusho ukuthi vele kwasesizalweni sami ngazondwa ngoba into enjalo noma ngabe usubuprogress kangakanani ngempilo uma sowehlelwa lezo zinto kuvele kubuye nendlela okhule ngayo ukuthi kusho ukuthi angidalela ukujabula lo muntu nje kusho ukuthi wayilethela ukungijabulisa iminyakana manje leyo njabula iyaphela and I'm back to square one yo
Bakithi ukhozo olumaphiko phiko lolu uhlelo uhambo noNkulunkulu uhlelo lethu eshilo liqala ngo9 kuya ku12 uhlelo nozanele wakambokazi ngalesi sikhathi sino Ntokozo umangcobo wakagwala okungena esilalele uhambo lwakhe namba abalaleli bami babhalile abanye basithumelele nama voice note ake sibeze ukuthi bathini. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. Mambokazi hayi le ndaba ekhulunywe lo mama iyafana nse neyami. Umama wayengirejecta ngalendlela nami ngangithanda ubaba. Sanibonani. Kwathi ngahamba ubaba nje vele kodwa ngithiwa ngisiza ngokungirejecta ngoba izinto enginazo kuba wangidodosa ngabe anginalutho. Mamzanele lapho ohambweni elikhona namhlanje nomama uGwala hayi kabe balalele usisi njalo bekhuthazeke inkosi yami yazi ngiyamangala ukuthi khona umuntu othembeke njengalo mama okwazi ukuya esikoleni afika athe kahle azabuya azoshada nalomuntu amfundise inkosi izibusise mama siyabonga usukhulumile mhlawumbe kwenzile umehluko kwengane esakhulayo njengamanje. Siyabonga uTimothy lona ekhaya kusemtube kubele inkunzi ngila emangeke njengamanje kwesikamcambe isigodi emandeni. Angibingelele Silo ngibingelela Mazet Mambokazi ngibingelela no Ntokozo umhlobo wami lo omkhulu ngimthanda ngenhliziyo emangalisayo. Amen. Usisi nje le story sakhe namhlanje khathi ngisithola kangcono ukusiza ukuthi kanti sahamba kanje istory. Usitokozo ngiqala ukumuzwa echaza ngodaba lokudlula kwakhe emhlabeni okuhlukumeze kandlula khona ezehamba ko Cape Town. Ngiyalwazi udaba kaSintokozo ngafunda uNkulunkulu nezinto azenza kumuntu kanti uNkulunkulu ufuna ukumsebenzisa ekuguquleni impilo zabantu. uNtokozo ophethe ibalsam lomhlaba wonke ngemessage anayo. uNkulunkulu simfunda ke nangizimo esingenizwa kuzo ukuze abantu bafunde kithi. Ngiyabonga kakhulu mamzanele ukuthi ulethe lencikazi uMagwala. Ngiyabonga ukuthi ulethe emsakazweni ukuthi izosakha silizodaba layo bukhoma isibusise empilweni zethu kakhulu kumina nje kuningi engifundile kuNtokozo. Ngithi nje sisitokozo uqhubeka ugijime utshele izwe emhlabeni wonke uwina abantu udoba abantu udoba inhlanzi ngobufakazi obuhlungu wandlula kubona. Ngiyabonga kakhulu ke igama lami uNkululeko kwakhanya isibongo. Unkululo. #ukhoze siyadumisa nizamedembokazi eshilo yo nkosi yami sisintokozo yazi ngavele ngangena ezicathulweni zakho yazi ngavele ngawuwena ngayifila le pain engakaze ngiyifile kodwa ngavele ngayifila ukuthi ngabe mhlazana ngifikela nkosi yami mina uyokhona yini ukungithwala uyonginika nilamandla okwawanikeza usisintokozo ya uyisibonelo uyi-role model ukuthi nangelinye ilanga uma singena sidibana nezinto ezifana nalezo ke wadibana nazo siqine siwakhumbulele amazwi osipha wona namhlanje. Ngiyabonga sisoma uNkulunkulu eqinise njalo nje ume unomusa wakadlamini ngila eDrive Super Sunday Kokostop. Ngiyabonga ikhali lapha mkhonde sinangani. Sawubona Mambokazi. Nakuwena mamkhona lapha e-studio. Bakithi I hope niyakhuthazeka, I hope niyabona ukuthi impilo injani kodwa kuyamiwa ume ungasuka endaweni yakho. After all these things stand. Kuma wakhe and then rejection ibiloku ihamba naye. And into engibonile emhlabeni talking from my own experience. Abantu ekunefavor kaNkulunkulu kubona ebekiwe kubona bavamisile ukuhamba ne-rejection. Kuyahambisana ngazi kuyokwenzeke kanjani. Bathe muhle uJehova uthi thina singaphezulu kwabanqobi. Ngiyabonga nginawo amaningi nomgwala. Nawo Mambokazi ngiyabonga. Thina singaphezulu kwabantu ngalesi sikhathi imzuzu
12 ngaphambi kokuthi kushaye ihora le-12 ukhozi olulalele ngalesi sikhathi uzanele wakambokazi sithi eshilo kanti ngalesi sikhathi kusukela njalo nje uma zithi 11 kuya ku-12 suke sesithi uhambo noNkulunkulu. Ngikhona ukuthi balaleli balolu hlelo niyafunda niyakhula njalo mawulalela umuntu uyibuka wena uzusho ukuthi ayazi bengithi ngineyinkinga. Uma ngabe ukuthi omama uGwala bakwazi ukuma kunje nengane esiswini esithuli beshonelwa abayeni bebancane nako konke lokadlule kona kushuthi nami ngingakwazi ukuthi ngime. Mama uGwala wabeletha waphuma esibhedlela nayifihla ingane kwadlula lokho waqhubeka kuloku in and out ezibhedlela ungena uphuma ngoba ugula kwenzekani ngaphandle njengoba uloku ungena ezibhedlela nje wena? Ngaphandle kuyasho phela ukuthi olahlekelwe uNtokozo kwabanye impilo yayiqhubeka. Umyeni wayishila amatekisi ke. Mangiphuma esibhedlela I think emva kokushona kwengane ake bangilanda basemzini sayifihla ingane. Emva kwalokho ngathola ukuthi lesikhathi ngingena ngiphuma esibhedlela kukleniwe ama life cover omyeni. Kunencwadi okwazi ukuyi-apply letter of executorship ukwengamela i-estate yomuntu and i-background yona ngenxa ukuthi mina I was mentally unstable to handle business affairs. Ngamanye amazwi wena kuthiwa ngokomqondo awukulungele ukuthi ungakwazi ukuphatha lezi indaba zezomcebo ngamanye amazwi so bakwazi ukuthi ba-apply ungekho wena bayithole noma kuwumyeni wakho. So baclaim ama policies. Yo amatekisi kwenzekani ngawo? Amatekisi nawo kwahamba nje izinyanga ezimbalwa nawo bagcina bewathathile. Nakhona lapho kwathiwa ngeke ukwazi ukwaphatha. Yebo. And enye into okwakuyisizathu kwakuthiwa ngisemncane kakhulu ngisazoshada vele ngithola omunye umyeni angeke akwazi ukudla amafa ala ekhaya. And babeqinisile vele I was mentally unstable. Khona izinto ezithi mazikwehlela i-reality ishuthi you are mentally unstable vele. 2 awunayo i-backup. Bayakwazi nawo ukuthi usho ukuthini ukuthi awunayo i-backup? Akekho umuntu ongakhulumela, akekho umuntu ongakulwela ngakini ngasohlangothini lwasekhaya. Akekho umuntu ozokwazi ukukumela. Akekho nje umuntu ozokwazi ukumela. Akukho yini leni yenza uNtokozo. Akukho budi noma malume ozothi ningahlali ngengane kasisi. They were a powerful family. Yabo ifamily mayireach endaweni besatshwa futhi behlonishwa kakhulu. Ngoba even ebandleni ngagcina ngishintshela ibandla ngoba angithola ngesupport nokuseko ngoba nabo sikhonza nabo la. Sonke sisebandleni elilodwa and bona ba right. Ba right kanjani? Well off. Ntokozo vele ba rich bacebile. So nebandla labuyela ngala. Yes, wangabekho nje akekho Ntokozo nimenza kwenzekani ngoNtokozo so ngagcina ngikhonza kwelinye ibandla ngoba ngangeke ngikwazi ukubhekana nabo njalo. Kwafika isikhathi emva kokuthi kuthathwa amatekisi nabantu basebesho ukuthi kodwa yikho into ehlalele lapha. I decide ukuthi ngizobuyela ekhaya kwaNcubo. Ngabuyela ekhaya thatha ingane le eno4 years nemoto umyeni ayingithengele yona sabuyela ekhaya. Ngezwe kuthiwa le moto bayayifuna ngagcina nayo ngiyidayisile. Ngabona nje ukuthi kusho ukuthi into ebiza igama lomyeni ayidingile sesandleni sami. Sabuyela emateksini nondodana sahlala ekhaya. Mawukade ushadile ke ekhaya ubuye ungasena camera. Ngalalela nje ekhaya engayinhlekisa endaweni. Uyinhlekisa kuphi endaweni? Endaweni ngoba ngila emvutshini ngishadele kaMakuntshane izabelo ezisondelene gitshela itekisi yodwa abantu babodwa lo muntu baziwa ngoba usomatekisi. So istory sakhe sidumile ukuthi ushonile nangumfelokazi wakhe nangi kushonelwe nayo ingane manje. And mangibuyele ekhaya nomama wayekholela ukuthi mntanami khona into oyenzile uNkulunkulu. Akekho umuntu ongashiwa uNkulunkulu kanje ngeke ushonele umyeni ushonelwe ingane uphuca izinto. Kusho ukuthi sikhona isono osenzile kuNkulunkulu noma ikhona lento ongayenzi kahle. Nami ngangirepenta njalo uNkulunkulu ngoba I felt I must have done something wrong kuNkulunkulu. Ukuthi angangishaya kanje. Nawe wawusukholwa ukuthi uNkulunkulu okushayayo ngoba kushiwo njalo lapho. Ngangikholwa mamzanele ukuthi uNkulunkulu ongishayayo ngoba lezi zinto nami ezengishaye ngikholwa. Futhi engekho umuntu engimaziyo ezike zimehlela. Manje ngibona ukuthi hayibo le yehlela mina ifana nekabani. Ngathola ukuthi akekho nayo. Ngakholwa nje ukuthi uNkulunkulu ongishayayo. Unjani ngaphakathi? Kuthini kuwena? I was bitter. I was depressed.
uma umuntu egulelwa umyeni ngangifisa ngathi angashona nowakhe umyeni ukuze sibe abafelokazi sibe baningi at least sisuba nayo into esiyikhulumayo ukuthi hey ma ushonelwa umyeni ubusuku boqala bunzima inyanga yoqala inzima nakho kwenzekayo kodwa nababeshonelwa babengehlelwa into efana neyami gcine ngibona lapho ukuthi kusho ukuthi yami indlela ayifani neyomuntu nababeshonelwa abayeni babe move on so quickly futhi ubone ukuthi yazi ukuthini they are stable uwedwa nje that is just shaken ongena place. Yo washintsha uno 24 umncane usukubona konke lokhu kufika nini la uthi khona mhlambe kumele ngishintshe indawo ungishintshe nomoya ukuze mhlambe izinto iguquke. Okay kwathi mangiphuma umyeni washona December 2006 2007 ngabuyela ekhaya kwase kulapha ku-August 2008 uma uqala kwashona umamezala mayishona umamezala sengibuyele ekhaya ngaleso sikhathi angaze ngibonane nabasemzini kube nomunye umakoti owayesindisiwe naye emzini athi Ntokozo isona sikhathi sokukhombisa ukukholwa ke lesi uzoya kwengcwaba umamezala wakho uzoba umakoti la and ngempela ngakwenza ngawo umakoti angazi ukuthi uNkulunkulu wangithwala kanjani kule yanto ngoba akekho umuntu oyenza leyo nto umama wayethi nje asi ngathi mama ngiyayi ikona sikhathi lesi ngempela ngayohlala khona iviki lonke bakwamukela kahle bangamukela kahle awu siyabonga asahlala kahle futhi baze kwangcwatshwa ngabuyela ekhaya emva kwalokho ngathi isikhathi lesi uNkulunkulu angeke ngihile mangisekule ndawo ngoba ngisho ngiphethe iBhayibheli nje umuntu uvela ngihleke nje ukuthi usaphatha iBhayibheli usakholwa namanje Ntokozo izinto zinje ngabona ukuthi ngidinga indawo la ngingaziwa khona ngoba ekhaya kuxoxwa ngalento emateksini kuxoxwa ngalento emsebenzini kuxoxwa ngalento laba ngibona khona abantu bayahashazela uyabona nje ukuthi imina nje oyiso lezwe lendawo la imina ekukhulunywa ngaye ngoba akekho umuntu oyehlelwe into engehlela ngathi uNkulunkulu for me to heal kuzomela umsuse kule ndawo uNkulunkulu wathembeka ngathola umsebenzi eCape Town engangingawuqualifyela ngoba mathi babebuka ku-CV babeyitshela nayi driver's license kanti anginayo kanti requirement yayithi kufanele ube ne driver's license amuvele eCape Town mangifika khona ngasettlisha ngihamba nengane yami and ngaqala ke manje ngawuNtokozo ngahlala phakathi kwabantu abangasazi istory sami ngahlala kubantu abangayazi pain yami abangazi history nje ngami ngakwazi nje ukuyi-identifya ngiwuNtokozo nje kodwa ke ikhona lento uthi angizazi noma ngithi ngishadile noma ngishadile noma ngiyiwidow noma ngiyona ngakhonza futhi ngaqhubeka ngakhonza uNkulunkulu lapho ngangidecide mamzanele ukuthi mangiye eCape Town ngiyophila ngibe uNtokozo ngiyoqala impilo entsha ngiyiphilela noma kanjani abantu abangangami nje baphila kamnandi kabi bayenza yonke into abayithandayo but God wouldn't allow me yo eCape Town ila ngafika ngayo more closer to God wakulanda uNkulunkulu wakubuyisa wathi iassignment yakho ayikapheli waqhubeka ke wakhonza kakhulu ususe Cape Town ubuya nini ekhaya ukubuya ekhaya ngizovakasha ngabuya ngawo unyaka lo ka2008 kodwa ngangibuya nje phakathi makuvalwa ikole ngizoletha undodana ngimshiye ngiphinde ngibuye ngizomlanda kodwa ke mamzanele okunye ngithanda nje ukusho ukuthi ekuhambeni kwami ngeCape Town vele 2006 I've never ngayeka nje ukucelebrate ukhisimusi noNew Year ngoba umyeni wangcwatshwa ngomhla ka31 December so 2006 7 8 9 ngize ngawucelebrate 2010 so mina abantu mabegoduka beye emakhaya bethi uDecember ngangihlalela eCape Town ngiyi17 fortunately ngangisebenzela i-travel and tourism sector vele babhizi ngoDecember so ngangihlalela inhliziyo ebuhlungu ngoba lesikhathi sikakhisimusi nesika December 31 sikukhumbuza izinsuku ezibuhlungu kodwa ke ngoba nakho isikhathi sethu sasimi kanjena wagcina upholile uNkulunkulu moyingcwele wasebenza kuwena wagcina upholile namhlanje sikubona uphethe inkampani enkulu sikubona futhi ukhuluma nabantu besifazane ngaphambi ukuthi usitshele lokho ngifuna ukwazi ukuthi umthola nini umkhwenyana omusha ngoba ikhona iringi lapha esandleni sakho okusho ukuthi kuhambe kwahamba kwabuye kwalunga nihlangana nini nomkhwenyana omusha uba kukhona ngahlangana naye ngo2014 waqala ukungi-approach ngo2014 lapho nje sengihilile ngiyuNtokozo ngiphila kahle nasekhaya futhi ku-right ngiNtokozo nje oyintombazane manje ngihappy ngokuba single angisasabi futhi ukuyi-identify as a single person ngikhonza uJesu sengiyahamba ngishumayela ngibe-traveling ministry and then ubaba uGwala ke kusho ukuthi wangibona in one of the posters ngangishumayela olundi wafuna ke lo muntu wesifazane uNkulunkulu wasihlanganisa
in a very mysterious way ngoba uthi wabona iposter nje abafana engangiyoshumayela umfundisi engangiyoshumayela enkonzweni yakhe abafana babeseva kulelo bandla so bayifaka iposter eroomini uthi nje wathi ethandaza kwathi wahamba uye kulela camera ufika uthatha iposter esodongeni wayibheka wathi mayithi iposter akazi umuntu la kwathiwa nanga unkosikazi wakho uthi emva kwalokho athi angimazi nomuntu ngizomtholaphi wakuphi aqaleke ahlanganisa abantu ababe kuleyo nkonzo ke azegcine ngitholile wangi-approach ngathi nokoqala wangi-approach kwesibili ngathi umuntu wabantu ngibhizi kabi mina ngase ngenza i-MBA ngaleso sikhathi ngiyafunda akunaso nje isikhathi somshado ngaqala-ke nganama-visions emva kwalokho ngathi angizinike isikhathi-ke ngimkhulekele lo muntu ozile and uNkulunkulu wawuconfirm umshado wethu sashada-ke nobabugwala ngo-2016 nashada nobabugwala ngo-2016 wahila ngokuphelele waphola enhlizweni ngoba ezinye inkinga omunye umuntu kathi kunzima kulomshado engikuwona ngoba awuvalekanga kahle lo wamnyango ongemuva wena wagcina usekuhileke kahle usuphole kahle wakwazi ukuthi ungene kaGwala khaxa. Yebo mamzanele into nje fear yayo yodwa ukuthi uNkulunkulu unganginike umyeni futhi aphinde ashone angashoni nalo ingakho afuna ukushada mongcele umyeni wakho kosekusa kwi-destiny yakho nangempela sashada nobabugwala saba happy and kwi-history yami ngangazi ukuthi ngeke ngisabathola abantwana ngoba ngake nganenkinga yesibeletho kodwa sinomntwana nobabugwala uzothena u4 nje manje ngoJuly iminyaka mingaki nishadile manje ngoba 7 lonyaka sishadile wasuyabona ukuthi awukwazi ukuthula naloku uNkulunkulu akwenzele kona wazizwa kunesikhalo ngaphandle kokuthi baningi abantu besifazane abangena kulezi zimo ba reject abazali bashonelwa abayeni bakuthiwe babulela abayeni bangene nje kuzo zonke lezi zinto wathi cha mina ngizobabiza abantu besifazane ngibabize ngibanikeze ama retreat la sizokhuluma khona ngalezi zinto siphinde sikhuleke sitshele ngalama retreat owenzayo. Okay, yebo mamzanele engingakusho nje kumlaleli kakhulu kubalulekile uxoxa istory sakho from a point of victory. Ungasixoxa istory sakho salimele ngoba uzolimaza nabanye abantu futhi bazolahlekelwa yithemba kube ngathi uNkulunkulu unesihluku. Kodwa uNkulunkulu esekusizile walapheka waphumelela waba yilento uNkulunkulu akade kwakhela yona kulobu buhlungu. Ngesinye isikhathi uzothi mawushayeka uthandaza uthi uNkulunkulu mawuNkulunkulu futhi unama ngibone ngokuthi azibuye phela lezi zinto ezithathiwe kanti uNkulunkulu akakufuni ukuthi uphakame ngegama lomunye umuntu akayifuni ifingerprint yomuntu kuleyo nto ufuna mayiphakamisa kwazi ukuthi kwaba uNkulunkulu yedwa kungathiwa hayi izinto zikasibani bani ezimenze wafika la konke nginakho manje ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ngoba emshadweni wami ngaphuma ne-degree phela certificate kodwa uNkulunkulu wangiqala phansi kabusha kukho konke so uma sikula ama retreat ngithi umuntu wesifazane ophola umuntu wesifazane pursue i-destiny lento uNkulunkulu akubizele yona isizathu sokudlula kulobu buhlungu khona into uNkulunkulu akwakhela yona akakufaka uNkulunkulu entweni ebuhlungu kanti akanasisizathu ngakho thola isizathu kule pain ube subambelele kuso wakha abanye nawo ngoba usuke uNkulunkulu efuna ukuthi abantu babe nomuntu abazorelate kuye abazoqonda ukuthi uma uNkulunkulu ekufaka ezimena akakubulali kodwa uNkulunkulu ukwakhela icebo lakhe sibese sibafundisa ukuthandaza ngoba into eyangisiza kakhulu mina kwi-process yami yonke yobuhlungu umthandazo noxolela ke I teach them about forgiveness ngoba ngiyakhumbula ukuthi mangifike eCape Town into oqala uNkulunkulu mangithandaza athi angiyenze wathi hamba uqondela abantu bakasiko mina uxolisi ngangempela ngabaxolela abantu basemzini saba right futhi ngawumakoti 4 years ngize ngahlukana nabo sengiyoshada nobabugwala. Siyakubonga lokho kakhulu ngifuna ukwazi la enkampanini ngoba usomabhizinisi uphinde ubusomabhizinisi ufundile unanabo MBA esikushayela izandla ngoba sithi thina sebenza mzalwane enkampanini nenzani sitraina abantu human resources senza ama contract emisebenzi senza ama contract ama policies nama procedure sibe sesenze show ukuthi imithetho yenkampani yonke isendleleni yayo izo zonke nje izinto zaka HR nezaka labor relations ngifune lakho lokugcina khona umlaleli wethu olalele othi ungaze ngabukiseka namhlanje umbo omunye uzibuka yena uthi nama kuhlukile kakhulu okwami elakho nje lokugcina lokuqinisa umuntu wesifazane kuyimanje useyinkinga nezicishe ifane nalezi zakho omunye unjengawe njengoba kade usho ukuthi kwakuthi zibulale wafuna ngisho ukuzibulala khuluma nalo muntu wesifazane olalele ngalomzuzu ukuthi umuntu
besifazane lapha ekhaya abantu bayalahlana, abantu bayashiyana, abantu bayajikelana. Yedwa umuntu ongalahlana uNkulunkulu. Kuyo yonke into odlula kuyona uNkulunkulu akakuthwali. uNkulunkulu uyathwalana ngimazi ngami. Uzokuthwala uNkulunkulu aza kusekelo. Uma kukhona umhlobo ongashiyani uNkulunkulu uzokuthwala uze kufezeke lento uNkulunkulu ayifuna ngempilo yakho. Ungapheleli kuleso simo futhi ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyakuzonda, akakuzondi, kodwa uNkulunkulu kwethembile. Wethenjwe amazulu, ingakho ekuthembele lesi simo odlula kuso ndisizodlula ubese uphumelele futhi. Siyabonga kakhulu sisi Ntokozo, abantu abangafisa